Ithulo 2:2. Nkosi nansi impilo yami ngithabathe wena. Ngiyavumelana nawe mangibe ngowakho. Nasi izandla zami Nkosi ngizinika wena. Mazikusebenze konke okuthandwa nguwe. Nazi inyawo zami Nkosi zithabathe wena zize zikusebenzele yonke imihla yami. Lolu limi lwami nalo mlomo wami ngikunika wena. Mangikube ngikhulume ngayo inkosi yami zonke insuku nezikhathi, yonke impilo yami ngiyakushiyela wena nomzimba wami. Ngokunjalo yonke imfuyo yami nayo inzuzo yonke, umphefumulo nenhliziyo ngikunika wena. Lonke uthando lomphefumulo nento zonke zami ngikudela konke ngawe Jesu Nkosi yami. Yeah.
287. Page 287, last paragraph. Manje-ke bathandwa, masizihlanganise ngesivumelwano esipheleleyo noNkulunkulu wethu. Ngesivumelwano sizithathele ijogwe likaKristu. Ngokuzithathela ijogwe lakhe sisho ukuthi sokwaneliswa nxa yena esikhombisa indawo yethu nomsebenzi wethu. Ungeke nguye yedwa ihlomelo lethu. uKristu unemisebenzi eminingi bazalwane efuna uma yenziwe, eminye ilula, eminye inzima, eminye iyahlonipheka, eminye iyeyiseka, eminye ihambisana nentando yethu nempumelelo yethu futhi, eminye iphambene nakho lokhu, kweminye singazalelisa simanelise noKristu. Kukhona neminye esingenakho ukumanelisa kuyo, singathanga sazidela ngokwethu, kanti-ke amandla okufeza lokhu siwanikwa nguKristu. Singakwenza konke lokhu ngaye osenza amandla. Vivinyani-ke izinhliziyo zenu bazalwane, nibone ngisho manje ingabe niyazinikela yini, ngisho ngokoqobo nangokupheleleyo uNkulunkulu wethu. Yenza-ke lesi sivumelwano sibe ngesakho noNkulunkulu nya. Zimisele kuye, kunqume ukuthi uyoba ngokholekileyo. Lapho uyinikela inhliziyo yakho eNkosini, zimisele kungabi ngamandla akho nangokwakho ukunquma, kodwa kube ngamandla akhe, ukuthi ungephinde uhlehlele nyovalo. Masikhuleke ngokuthula ama-seconds nje. Ngaso lesi sivumelwano, isivumelwano somusa, siyalithatha-ke ngentokozo leli jogwe lokuthobela wena, sizimisela ngenxa yokuthanda kwethu wena, ukuyifuna nokuyenza intando yakho epheleleyo, njengoba usibonisile lowo oyindlela neqiniso kanye nokuphila. Siyoyilandela inkosi yethu naphi lapho iya khona. Asisebona bethu sesingabakho. Sizosho-ke bazalwane bami, umuzi wamaNongoma, sizosho-ke sisho kanye nakwamazwi, sisho-ke ngokukholwa, sisho-ke ngomusa kaNkulunkulu sithi, angisena okwami, ngingowakho, ngibeke lapho uthanda khona, ngimise nasiphi isigaba osithandayo, ngibeke emsebenzini, ngibeke ebuhlungwini. Mangisetshenziselwe wena noma ngahlukaniselwe wena, ngiphakaniselwe wena noma ngehliswe ngenxa yakho. Ngivame noma ngibeze ngibe nezinto zonke noma ngingabi nalutho. Mina ngokwami nangenhliziyo yami yonke
nginikela ngakho konke kwami kweyakho intando manje-ke Nkulunkulu onodumo nomusa uyise indodana nomoya ongcwele ngowami nami ngingowakho akube njalo nalesi sivumelwano ekisenza lapha emhlabeni masiqiniswe ezulwini. Amen. amaculo ethu wazithandiso ngoJesu walihlawula icala Jesu licala lakho wawumuntu onosizi ngebuli wena lapha laligazi lakho lingcwele wena namavesi alandelayo. On page 226 asizile tafula kangoso letembulusa bethu asifanele musaqosha ukuthola phansi kwetafula yakho kodwa ngosana musasize basithi inyama Jesu Kristu ndodana ethanda uJesu Kristu futhi siphuze negazi ukuthi umzimba wokuhlanza negazi lakho watshela lo busuku hleza ngotshela wasithabatha isonka wasipheleza wasinika abafundi bakhe bathanda lokho lokho ngoba ngumzimba womonekelwe nina kwenzeni lokho manje ubone emvakalo zethu bathobatha nendebe ngobonga ngobanika abafundi bakhe bathanda uphuze lokho ngoba igazi samleli lesivumana lesiye phasela nebaningi kube kuthethelela kwesono enzalo kumansuweni iphuza
Gaza. Sizokubela ngayo ukuze sizakuphala isikhathi ngocela abazali ngokuzithoba. Sizoqala la isiteshi sokuqala sizoba la kodwa sizoqala emuva usuke emuva kuze phambili silalelane kanjalo uma usuke iphumela lomnyaka ibuye nayo. Ngicela nalapha futhi senze kanjalo bayoqala ngalo ngemuva isiteshi esizoba lapha la phakathi nendawo bayosuka emuva isiteshi esiphuma ngaloyo nyaka babuye ngaloyo. Isiteshi sizoba lapha uzothi masekumelele olayini abamabili cela ibandla lizole cela ibandla lizole uyothi masekumelela olayini ababili abalapha phambili bese sicela basemuva basuke baqhamele lapha bemukele bese bedlula lapha bayohlala phansi. 4 session esokugcina siyokuba lapha phezulu ukuze Balengalo